Kulutu sengaphakathi kwesimanzonzo kubengelele phela ngwamukela umbulo emakhaya lapho songolethela khona indaba ehamba phambili. Namhlanje kulandela indawo zokuthi uKhuzani Ulufaka Enkantolo lwendondo. Uzokhumbulela ukuthi nyakenye uKhuzani wawina kuma KZN Award imali elinganiselwa noma engaphezulu ka 500,000 njengoba wavotelwa kakhulu kunabo bonke abantu babeqokile kuleyo mkhakha. Ngempela uKhuzani wanika award lokuthi uyena othandiwe futhi uzothola u500,000 kodwa akuzange kube kanjalo njengoba kuze kube namhlanje azange ayithole lo mali leyo. Enyangeni ezendlula ukwabuza uKhuzani lapha ku Instagram ukuthi enze njani ngalolu daba njengoba imali engakayitholi kodwa kade lokho ethenjisa ukuthi imali uzoyithola. Nangempela ke abantu abadumile abafana noJasita Ngcobo bamfazela ngempela ukuthi nabo njengoba bawina kulo mkhakha lo azange beyithole imali yabo. Wabe sebuza uKhuzani ukuthi enze njani ngabe ngempela kumele bafake ecourt labantu laba ngoba afuna ukuthi bemkhokhele imali yabo. Abantu abaningi basho ngempela ukuthi akabafake enkantolo ukuze inkantolo baphoqa ukuthi ngempela bemkhokhelele imali yakhe elinganisela ku 500,000. Nangempela ke lolu daba lolu selifakiwe enkantolo njengoba uKhuzani elwa ngempela ukuthi egcine itholile le mali. Mbukele emakhaya akehlala nezathi siza ukuthi wena ngokubona kwakho ubona ngathi uKhuzani uzowinana kulolu daba lolu ukuthi ethole imali yakhe engaka. Yizona indaba engithenga kuphathela zona esikhathini samanje thini nesitime mase ngikuphathele indaba eshisayo endimeni kaMaskandi. Siyabonga. Sanibonani. Lento ngavumi njalo kade nginothisi. Sanibonani. Nakho awuzone. Njengoba sazi sonke ukuthi lo nyaka bakithi wejele. Ukhona ophikayo. Ophika lokho akayibhishi asizolala ebalini. Okay. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu kuma Blue Nation nakubona bonke abathandi bomculo wonke jikelele ngokungivotela ngale ndondo ehothi ngechaza yomuntu othandwayo. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngibonga nje kumdalo wonke wezinto zonke okuyena osilethe emhlabeni kungentando yakhe angakho ukuthi ukuhlakanipha kwami. Niqhubeke bakithi nothando nikhumbule ukuthi umshado awulona ijele.